Yapha kuye. La. Saya. Sayona. Finish. Sinibingelele babukele emakhaya siphinde sinibingelele futhi kwisihlahla sejini kuhlelo luka Dr Dube la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ngeminye imilinge yabo namhlanje ke babukele emakhaya siniphathele uDr Ncwane insizwa le eqhamuka ngala endaweni yangala mudlo la ko push up stini uya kuleli side ngala cha sicela ukuthi ubaba asichazelene ukuthi ubani kahle kahle ubaba Ncwane. Hayi ke mkhulu nguDr Ncwane lo ebizana kwilali yakwandela. Yebo. Siyakubukelela andisiyakwamukela baba ohlelweni lika Dr Dube. Ngiyabulisa. Yebo siphinde simbingelele naye ubaba uDr Dube ohlelweni lakhe sanibona sanibingelela baba. Yebo njani? Hayi sikhona ninjani nina? Hayi siyaphila. Yebo. Sicela ukwazi ke siphinde futhi sicela ukucaciseleka ngento enisiphathele yona namhlanje sazi futhi ukuthi uyena muphi okuyena yena futhi namhlanje osiphathele something ngenze kuyena phela umkhulu uDr Dube ungenzeka futhi kubuyena uDr Ncwane. Hayi namhlanje nake ngihamba noDokotela uNcwane. Yebo. Dr Ncwane lo nomfana osemfushane nosemncane. Yebo. Kodwa hayi inkunzi sematholini. Ya. Sifuna isizwe ngaye ke ukuthi yini ayiphethe. Yebo. Ngibulele kakhulu ke Dr Dube. uNcwane ke uphethe inkunzi malanga lapha yomuthi. Umuthi wokuvika isibhamu. Kuwona uphethe enthemaka enivele ngawo abantu baphela sisibhamu apha eMzansi. Yebo. Umuntu wokuvika isibhamu lo noba loluphi uhlobo lesibhamu isibhamu esikhulu apha eMzansi AK47. Yebo. Sukela kuyo siyehlika R4 R5 zonke kuyoma ngesincane. Yebo. Sifika la. Okay. Umuthi okugqika lo umuthi okwenze njani? Yebo sishaya inhlanga lapha ezesibhamu. Yebo. Sina intelezi esibhamu. Yebo. Kodwa izinhlanga intelezi iseceleni nayo iyasifikela isibhamu. Siyamchaza la umuntu azile 7 days. Yebo. Ngoba siyohlamba emlanjeni abese ba right. Okay. Ithatha isikhathi ngakanani le nduku yakho imali iphupha ehlele egazini? Egazini le nduku emntwini ongalo polisa ongasebenzi imisebenzi yokuthi kuloko kudutshulwana umuntu ozihlalele njengami ongagangi le nduku le manje ucabe ngayihlala 3 years. Okay. Moliphoyisa ungumuntu osebenza umsebenzi osebenzayo onesibhamu phakathi. Yebo. Uselela ngonyaka. Okay. Okushuthi umuntu kushuthi kahle osebenza ngezinto ezokugqika zesibhamu ngoba ngiyakuzwa uma uchaza uyasho ukuthi unayo nentelezi thizeni kanjalo. Yeah. Yebo. Oh, lo ucaba elokhuzini egazini lo. Uchaza egazini. Ufaka egazini mase uhlala nawo u3 days. Uhlala 7 days. Okay, u7 days. Okay. Emva kwalokho uzobe usuyakwazi ukuthi uqondane nomuntu ophethe isibhamu. Yeah. Noma ngabe uhlobuleni lesibhamu. Nokuchaze ngoku ushaya sisebenzi kodwa lo 7 days uyazila awudibane nomuntu wakho. Yebo, okay. Awumthinta umuntu wesimama. Yebo. Ake ngibuze ngifuna ukucaciseleka la nababukele emakhaya bacacisele. Kuwe kwenzeke njani mhlambe mhlazane ususenkundleni nomuntu mhlambe osiphethe isibhamu esibhekise ngqo kuwena. Emva kwa 7 days xa sowenzile lo muntu. Yebo. Xa ndibetha ngesibhamu ndikufit njengoDube asikhali. Siyanqaba. Okay. Ukude distance siyasho kodwa sifike. Ikhona ivideo ekhona bazoyibona ababukeli lapho nigeza inkukhu ngentelezi. Yebo. Uyashaya ke inkukhu into edala sishaye ngosukufit yinto bakungu siyenza nje asiyifakanga gazini. Yebo. Proof yokuveza ba nanku uyasebenza. Sishaya emacaleni asifiki. Oh, ikhona ivideo. Ikhona ivideo. Okay, uzositshengisa baba ivideo. Ngizobakhombisa. Singabonga kakhulu baba. Uyishaya nje ebukhoma kanje kubhekiwe mina. Bukhoma
Siyajabula ukuzwa lokho baba. Siyathemba ukuthi nababukeli emakhaya bazokujabulela. Sicela ukwazi okunye mhlambe okwazi ukwenza mhlambe okunye nje ongaphinde uzidlalisele kona okumnandi nabo okustrong njenganalokho. Enye imithi endiyiphethe kakhulu isikakhulu umuntu wenhlahla. Khona umuntu olungisa umsamo kagogo. Yebo. Ovulayo osetshenziswa kufuneka iqhude elimele inkunzi enkukhu. Yebo. Isikhukazi simele ulomama. Okay. Lo muntu wenzela kona ulungisa umsamo uvula inhlahla. Uhamba ke nomuntu womsebenzi. Yebo. Sanganeni oqhuma ubhalazi uqadi. Ungokuthandwa ungomsebenzi. Oh. Okay, ulungele ngisho nalababhemi abamasoka. Amasoka ungwamasoka kahle kahle umsebenzi. Yebo. Ungena kakhulu ebusokeni. Ufuna xa ufuna umsebenzi ufaka ama-CV wakho usebenzise bese ulenda ke. Yebo. Ungabanaka abantu besifazana kodwa ama-ex yawabuyisa nje. Okay. Hayi siyabonga kakhulu baba siyabonga. Siyathemba ukuthi ikhona indlela yokuxhumana mhlawumbe uyatholakala ku social media mhlawumbe. La ku WhatsApp. Yebo. La ku Facebook kodwa ni-comment ku Facebook ngcono WhatsApp khona inamba ka WhatsApp. Yebo, ungashiyela nje inamba ka WhatsApp kuze ithi 078. Yebo. 32. Yebo. 66. Yebo. ithi 808. Yebo. Number ka WhatsApp. Okay, hayi. Sibonga uDr. Ncwane. Sicela kodwa uphinde usiphindele kancane inamba baba ukuze bezoyiza nabakala namabhini. Inamba yami le iyatholakala ku WhatsApp. Yebo. 078. Yebo. 32. Yebo. 66 808 WhatsApp iyatholakala. Sibonge sivalelise emakhaya. Sibonge bakuli ningakhohlwa ukusubscribe lokhu kuyasiza kakhulu ukusizo elimangalisayo. Ningakhohlwa ukusubscribe nilike. Niphinde nisichazele lana nisitshene ukuthi nicabangani ngevideo esinishutheleyo. Ngiyamkhumbula plus bengiqala nokuhlangana naye kwaze kwamnandi.